Umuntu mhlawumbe akachaza ukuthi makuthiwa kukhulunywa ngesishinana kusuke kukhulunywa ngani noma kukhulunywa ngomjombo kukhulunywa ngani. Emayini kudala noma nami ngingenalo ulwazi olugcwele ngemayini history mhlawumbe into enjalo. Ngikhuluma ngemayini yamalahla, ngikhuluma ngoba ngifuna umuntu futhi understand ukuthi njengoba ngikhuluma la ngikhuluma ngemayini yamalahla, hhayi lokhu nje egolide mhlawumbe nokunye okungambiwa, yabo. Ngikhuluma nje mina ngisebenza emayini yamalahla, futhi imayini yamalahla le ebisebenza ngalendlela yakudala indlela yeshinana. Angikubali nje imishini ebisebenza kule mayini engangisebenza kuyo. Amalahle bebhorwa ngani? Bebhorwa ngesishinana. Yini isishinana? Ngizochaza. Ilokhu nje itafula phezulu iroof ibifaswa ngani? Ibifaswa nge-roof bolt. And then yini i-roof bolt? Isetshenziswa abantu abangayo. Ngizochaza futhi lokho. Bese kuthi amalahle besikwa ngani? Amalahle besikwa nge-cool cut, sithi cool cut. Yabo, yini i-cool cut? Isebenza nabantu abangayo, sizochaza futhi lokho. Bese kuthi amalahle belayishwa ngani? Ukukhishwa ke sayidini manje eseyebhandeni. Belayishwa ngama-scoops, khona into ebizwa ngama-scoops. Thina ke emayini kubizwa ngey'gubhu, ngoba ufuna u-understand ukuthi emayini yonke into eyisilungu iba negama layo lesintu. Ngisho umlungu, akekho umlungu ubizwa ngegama. Ma uJohn ngeke ube uJohn emayini, yabo. Ma uPete ngeke uze ube uPete emayini. Bangakwazi nje abanye lokho abakwazi kangcono, kodwa nje unikwa igama emayini. Igama lakho lelo mawusuke ulitholile, angithi yazi njengoba ngisho ngithi mina imayini iyafana nejele, yabo. Izinto zasemayini ziyahamba. Ngithi kuyenzeka usebenzelana nabantu mhlawumbe usebenza nabantu mhlawumbe abawu-100, omunye mhlawumbe ayeke noma axoshwe ayosebenza kwenye imayini. Mhlawumbe uhamba iminyaka kuphela nabanye bahlukene bayeka. So mawusukuya nabantu beyimayini, abantu beyimayini abamakethi emafemini. Umuntu wemayini akamakethi emafemini. Umuntu wemayini once wayiqala imayini nje vele usuke usumuntu wemayini impilo yakho yonke, yabo. Ngokuvamile nje ngalesa sikhathi mawumuntu wemayini nje, hayi usuke vele, ngoba angazi noma amadlozi asemayini asuke vele ekubiza, ngoba noma ungahamba uthi uyoqashwe lokhu nje uthi kuthiwa kuyaqasha kufuneka abantu bogesi noma kufuneka abantu bani efemini ethizeni, hayi ufike ungaqashwa. Angazi uba nebhadi nje uvele ubanukele abantu basemafemini. Ugcina uzubuya, kodwa once waye emayini tholi kade kuvalele emayini okuyo, wathi kwavulwa enye imayini somewhere, noma uthi uyafika emayini uqashwa nje ngespeed. Buqashwa nje ngespeed, yabo. So ke emayini ke njengoba ngisho ngithi lezi zinto bazibizwa ngamagama kanje, vele yonke into njengayo nje lokhu i-roof bolt ibizwa nge-roof board. Ngisho ngabe kuthiwa utshela umlungu, ngabe kuthiwa utshela ubani, futhi emayini phela khulunywa isifana ngalo. Ngisho umlungu fanele usazi isifana ngalo. Kwakunjalo ngalezi ayikhathi. Ngiyafisa ukuthi abantu bangaqhathanisi namanje, ngoba manje cabanga ukuthi emayini manje kunabantu asebethuthuke kakhulu ngokwe-language yesilungu na-academical, abasafani nabantu bakudala. Thina sibaficile emayini ngalesa sikhathi. Thina sifice abantu abebengakwazi abanye ukufunda nokubhala besebenza emayini, yabo. So ubuka i-era ukuthi sifike ngasiphi isikhathi. So ke njengoba ngisho ukuthi umlungu, yabo, nje umlungu uthothi ubizwa, umlungu abizwe ngento afana nayo noma ngento athanda ukuyenza, yabo. Emayini kwakhona abantu omathanda ukwazi, yabo, igama lomlungu. Noma ungakhuluma umuntu wayesebenze naye kudala, uthothi igama lakhe lakudala lele emayini. Khona onyamazana, yabo, khona osithwathwa, yabo. Yini njalo mawuthi uyabuza ukuthi why lo muntu abizwa kanje, kuthiwa ngithi uyakubona ukuthi noma kuthiwa kwenzeka isigameko esithize wabizwa kanje, kwakukhona umlenze wogodo. Ngiyosiqoqa ngelinye ilanga isitori samlenze wogodo. So ke
yonke into ke manje njengayo nje isigubhu nje sibizwa ngesigubhu mawuthi lokunja wena ucala kusho isigubhu samanzi makuthiwa igubhu ziyalayisha nezigubhu kukhulunywa ngelokhunja ngama-scoops lawa akhamalahle anento yabona wena owabona inefoshela so iyaskupha so ikhe bese iyofaka engwenyeni yabona so ke ene isigubhu leso sinzima nasasilula ngoba usishayela ngeqolo kodwa sizochaza lokho ngelinye ilanga uma sithi ushayela ngeqolo sisho ukuthini so ke ile mshini ke khona emayini ngaphansi eyayikhona emayini ngaleso sikhathi sinasisebenza emayini noma kwakusetshenzwa ngayo yabo so ke i-roof asiqale la umuntu ongena kuqala elokhunjeni esayidini makuthiwa kuyasetshenzwa ilo welokhunja ilo wekhulukhatha ofike asika isimu yabo maye isika isimu uyisika phakathi ikhulukhatha umshini nje ngeke uze ubone ngaphandle kokuthi emayini ngoba enye into ekhona ngemayini into zakhona futhi sekuzothini emayini akulula ukuthi ubone umshini wasemayini ngaphandle mangikhuluma ngomshini wasemayini angikhuluma lento yaseplant mina leyo ukuthi ubona isikabhetha sithwele i-truck yabo or ubona i-dump truck yabona bayithwele abnormal eyihambisa le mshini engikhuluma ngayo mina le yakudala njengama-roof bout kwakhona nama-Sycom isacom halibiza nge-Sycom eyayikwazi ukubhora omadumelana enye into ekhona emayini ebhoritshe so isakhoma lesa sikwazi ukubhora amatshe wakwazi ushintsha ijombo losibhoritshe sikwazi futhi ukubhora ilahle so ke mangisasho njalo ke umuntu oqala esayidini umuntu wekhulukhadi udriver lo mshini unento eyisaha so ufika ifake lokhunjeni esayidini asike nzwe aphinde futhi awushift umshini aphinde ayifake ngapha asike nzwe leli lokhunja lakho leli ine-chain ngapha yabo ine-chain kanje elisika elidraya so bese lisika lesimu liyenze ibe yidabula yabo then lo muntu loyo uthi mayeqeda bese kungena umjombuli okay lo muntu loyo uhamba angiqedele isitori seloso somuntu wekhulukhada umuntu wekhulukhada khona unumber 1 khona unumber 2 unumber 1 lo ishayelayo ikhulukhada yabo lo ishayelayo ilo sikayo bese kuthi number 2 isebenza ngogesi number 2 yilo osebenza icable ine-cable ikhulukhada ine-cable icable yakhona izivombolozi esingaka yabo icable yakhona izivombolozi esingaka ayisindi hayi baba ibanjwa yinsizwa ngeke nje utonye ukuthi ungabamba icable ekhulukhadi ibanjwa yinsizwa hayi bawungesiyitsizwa ngeke uyibambe icable ekhulukhadi icable ekhulukhadi shishinana nawo madumelana kodwa madumelana ungcono ngoba la elokhunjeni esayidini lamalahle uyasebenza but awusebenzi kakhulu akufani nasemayini zelo la kusebenza khona madumelana nje kuphela emayini zegolide yabo ngakho kusuke kubhorwa amatshe ngithi la kithi kusuke kubhorwa amalahle mase kufika emalahleni iyasebenza kakhulu lo so ke ikhulukhada ke isebenza kanjalo yasinda icable yakhona ngithi ifayele iluleke yoshona le then nifake fayile lokhu igaxa futhi nigaxe phezulu hey lokhu ibamba itshatha la uthola lokhu nayifasa because kunamahuku la phezulu la ihuku akhona ukuthi ingahambi phansi ukuze igubhu zingayilokhunje zingayinqamuli ngoba zike zayinqamula igubhu hayi icala elibomvu lelo yabo kuma wonke umsebenzi so ama-cable awaphezulu kunama line awu2 ulayini welokhunja wekhulukhadi ubhaka intambo yekhulukhadi kube ulayini okwaka intambo ye-roof bolt and i-roof bolt ke ihamba nepipe lamanzi so hayi nakhona ziyabuya kodwa ingcono kunekhulukhadi ye-roof bolt then ke ikhulukhadi bese kuthi isebenza abantu abawu2 number 1 no number 2 number 1 uyayishayela number 2 ufasa intambo
ubamba intambo. Then bese kuba khona abalandela esayidini makusuke kusetshenziswa abalandela ikhulu card abajombuli. Abajombuli yilaba laba ababamba ishinana into okuthiwa ishinana. Lezi mines ngikhuluma ngemayini zakudala. Angikhuluma izimayini ezinama-CM nezinesimo ephezulu la abantu behamba khona beqonda. Ngikhuluma mina ngemayini la khona busebenza khona ukhokhobe for ilokhu nje 8 hours yonke ukhokhobe. Usebenza ngaphansi uthola ukuthi indawo osebenza kuyo i-1.2 meter noma i-1.3 meter. Ayeqi u-1.5 meter. And ngayisebenza nje 3 months nisebenza indawo enjalo. Iqolo likuthini lapho. So ke ilokhu nje ke abajomboli ke isite libhora abajomboli abawu4 basuke bephethe ishinana eziwu2 yabo. Ishinana lesi sinabajomboli abawu2 sinabajomboli abawu2. Khona unumber 1 khona unumber 2. Unumber 1 yilo uphatha ikhanda leshinana. Uphatha ikhanda leshinana. Ishinana uphatha ikhanda leshinana. Ishinana sinecable naso yaso. Ishinana sinecable yaso. Nawo amakhebuli futhi elokhunja eshinana anoline wawo nawo wodwa ke wona. Nawo hamba phezulu makusuke kiyo emasayidini. Fanele ihambe phezulu ize iyowa kuleli side lelo lokhunjayo ozongena kulo. Phinde futhi uyiqhube futhi hambe. Manje ufuna unumber 2 ke. Unumber 2 usebenza ukuphatha usebenze ngasiba njengo number 2. Yabona so number 2 usuke uphatha lentambo ulandela nalentambo. Udonsa isileke sentambo. Intambo le ngithi national sisebenza ngogesi. So intambo le icable. Yona ke ayinkulu kakhulu. Yabo. Mhlawumbe ungayilinganisa nevusi. Like your normal force, bore force yeah. So ikangaka imnyama electric nayo. Then unumber 1 uphatha leli khanda leli. Masuke kiwe sidini. Kuyongena kwelinye side uyena ugijima naleli khanda. Bese unumber 2 ugijima nelo nentambo aphuthume nesileke. Ufuna abheke, ufuna ahlakaniphe isileke singalokhunji sibe right. Mabeqedwe ukujama beke lelo side lelo uyabuya number 2 uyambambela uyafast number 2 uyabuya number 1 uyambambela uyafast number 2 phezulu uyafast number 2 ize ilengela iqhamisa ilengela le side abangena kulo then udonsa isileke bayangena umsebenzi oqala welokhunja lo ka number 2. Then umsebenzi wesibili ka number 2 uphatha izikopho aphathe nejombolo umsebenzi wakhe lo izikopho yini izikopho ilento le yabona iscrewdriver star angithi abona iscrewdriver star ukuthi sinemzengezelo. So ileyo nto ke ekanjalo but iqhunywa yona ejombolweni. Ijombolo ibit lelelide elifakwa elokhunjeni eshinaneni. Then lelo bit lelo lifakwa isikopho ke phambili. Kuyenze ukuthola isikopho sesiphile sesikhathela into kuyabhola sihlangane netshe salimala. Then fanele ashintshe akhiphe ibhandleleni lakhe lezikopho afake lapha uyabo. Funa futhi ayikhethe izikopho mayeyithatha lelo khunjeni. Kulabantu abayidolayo kunabantu abayidolayo ngaphandle. So mazoqala ishift ungena nezikopho angene nejombolo. Maligoba ijombolo number 2 futhi uhamba uyoshintsha ijombolo because uyena olibamba noma kulapha esayidini. So ke umsebenzi we number 2 yilo udonsa isileke udula intambo uphathe ijombolo nezikopho uyena futhi ofaka ijombolo lapha abasuke leyongena sekubhola isayidi uyena obamba phambili bese uthi number 1 ubamba la emuva yabo. Nakhona ke nayo number 1 ufuna ahlakaniphe ngoba ufuna akwazi ukuscout abone indawo ukuthi fanele ahlabe ukuze engapheli izikopho zika number 2 yabo. So ufuna ube umuntu ohlahlambile. Then ibona abantu ababhorayo babhora amahholo so mhlawumbe babhora 5 phezulu babhora 5 phansi mhlawumbe bese befaka nje mhlawumbe 2 emalokhunjeni lapha phakathi. Bese umuntu olandela lapho ke kulandele umsebenzi bese ngiwenza ke nengiphume sengiwenza emayini lokuthiwa i-blasting assistant ukuhlohla bizwa ngokuhlohla makuthiwa uyahlohla nje suke i-blasting assistant yabo. Ususebenza neminer wena uphatha lezi zinto lezi amadopi uphatha amajalantiya lokhu kokulokhunja kokubhomba yabona lokho mawusuke ubona kubhombwa lezinto lezi yini lezinto lezi izinkampani lezi eziphatha imali ngisho bonke
makusuke kubhoma noma kubhoma ama-ATM sisetshenziswa lezo zinto-ke lezo bengisebenza ngazo-ke mina emayini. Lezo zinto lezo uyakwazi ukuthi uma ufika esayidini ufike uxhume yonke into ngosiko lwakhona bese uyabuya bahlanganisa izintambo bese yabuya iminer lo sebenza nayo ifika iteste bese wena futhi umsebenzi wakho wenzani uqhelisa abantu esayidini makusuke kuzoshiswa fanele estraightini ingabibikho abantu nase straightini sama side alandelayo cause itshe kuyenzeka itshe liqume maliqhuma lifike lishaya stick side libuye lishaya umuntu ngapha. So you need to be at least kwi stick side sase number 2 from kulelo side elikhona which mase kuleli side esibona siyale abantu fanele bangabibikho kuleli side kuqondile bangabibikho one side kuqondile wakhona nasema side nakhona fanele beyoba ku number 2 yabo. So ke umsebenzi ke lo abantu abalandelayo kube yibo abantu abahlohlayo lo msebenzi ngithi ngase ngwenza ke emayini abasuke belandela abajombuli. Lena sewuyileka amalahle phansi sekungena manje umuntu wesigubhu. Isigubhu sesiyahlaba amalahle. Isigubhu umuntu wakhona usebenze eyi1. Isigubhu umsebenzi ufanele ube skillful, ufanele usheshe, kufanele ube umuntu othanda nanomsebenzi wakhe yabo ngoba isigubhu you are one of the pillars ze production yabo kwalekha kuwe i-production yayimisa impela. So ke isigubhu belokhunje sisebenza ngamabhetri isigubhu ke sona amabhetri ayacharge sisebenza 4 hours siyoshintsha phinde sisebenza umunye 4 hours siyoshintsha so ishift yayo 8 hours befika ungene sishintshiwe bese uyashintsha part neshift bese soshintsha futhi mase ishift siphelile. Umuntu wesigubhu usebenza eyi1 uyayi-operate into le isigubhu siyahamba la ngaphansi lamadabu lapho siyalayisha siyashanela senza yonke into bese sidibha ingwenya echithele ebhandeni bese ibhande likhiphela ngaphandle plant. So umuntu wesigubhu ke njengoba ngisho usebenza eyi1 isigubhu lesi asinaso steering sijika ngamagiya unamagiya ameso yabo ezandleni zakhe zombili usebenza ngalamagiya masijika siyashift esithi siphuka yabo siphuka kanje sijika kanje yabo isigubhu then sona sikhipha amalahle makuphuma isigubhu then isigubhu siyosakhipha amalahle bese siyashanela lokhu ukuthi kungabibikho amalahle anganigxoba noma anuwise la elokhu nje esayidini. Lapho ke kube sekubuya ke abantu bentambo kunabantu abakuthiwa abantu bentambo laba baqondisa umgodi abafike beshaye ukuthi before ngene i-roof bolt fanele ifase ibhekise ngaphi ibona abaqondisa umgodi ukuthi umgodi wenu uhlala uqondile ethini noma kufika osave bengafike bethola ukuthi umgodi uyabheda yabo. So ke bese ngiyalawo bantu ke laba belokhu abaqondisa umgodi bafike bashaya nge-don side yonke lento le bafaka izintambo zabo bayidonsa intambo ishaye phezulu bese iyabanika i-direction la abe-roof bolt bese ngena laba bomshini we-roof bolt yabo ngena laba bomshini we-roof bolt. Bakhona abagqalayo makusuke kuqedwa kuphuma isigubhu khona abangenayo bagqala futhi omunye umuntu ogqalayo futhi yibo laba belokhunje yibo laba abaqondisa umgodi laba abentambo bahamba nemigqala yabo la baba bawu2 omunye ubambela omunye intambo omunye abambela omunye intambo yabo. Kunabantu abasebenza nje lokho ngoba emayini angithi awuyisebenzi into ongayiqashelwanga. Enye into engangiyithanda ke ngemayini noma engafike one of the things engayithanda emayini ukuthi awusebenzi into ongayiqashelwanga nomsebenzi wakho mawumile unemvume yokuhlala phansi akekho umuntu ozokukhulumisa ngisho kuthiwa umlungu noma kuthiwa ukapteni noma kuthiwa ubani mawuhleli nje endaweni esafe unemvume yokuhlala phansi awuyithinti futhi into ongayiqashela yabo. So ke bese ke emva kwalaba bentambo ke bese kuzongena ke lo mawukuthi mhlawumbe ngesikhathi laba bentambo bengena bagqale kwaze kwawamatshe amakhulu bekhithiza amatshe amakhulu uthola ukuthi siyabiza isigubhu futhi sifike sishanele bese kuzongena lo we-roof bolt afike lo we-roof bolt ke akunisusa uqondisa umgodi bese yafasa ke naye ngama-ring akhe ahlanganisa ama-ring akhe ahlanganisa ilo ibolt afake phezulu ufake lo
lento yabo lolu daka lwabo lolu bese liyafaswa isayidi. So kuba icycle njalo makuphuma lo welokhunja we-roof bolt sekuzongena lo wekhulukhata futhi. Makuphuma lo wekhulukhata futhi kuzongena lo umjomboli. Phuma umjomboli kuzongena lo welokhunja thina laba abahlohlayo. Makuphuma laba abahlohlayo uyangena ogxalayo, phuma ogxalayo kungena lo wentambo, ushaya intambo, phinde futhi kuzobuya futhi we-roof bolt. So iyona ke process eyenziwayo makusuke kumayina amalahle ngaleya ndlela le igubhu neshinana. Kumayinwa kanjalo ke imisebenzi yabo kusuke ileyo. So niyangena esayidini lokuqala nikwenze lokho, phinde niyongena esayidini lesibili. Kuvama ukuba normally uvama uthola ukuthi at least 7 side ukuyale. 7 side ukuyale, yabo. Ngaphandle befuna ukunciphisa umgodi, uthola ukuthi ke mhlambe noma kunentshe uthola khona abayibalekelayo kuyabuya ama-side ethu ukuncipha, yabo. So ke nje enye into futhi omunye umuntu okangene esayidini makuyikuthi kunento ixakile khona into ebizwa ngedayika, idike. Futhi yazi umuntu esafunda esikoleni ngiyakhumbula sisafunda nga different types of rocks kwi geography. Sasilihleka nje ligama elithi dike, yabo. Dike sisibiza ngo-dike as one of the rocks, the hard rocks wakufunda ngawo ku-geography. Shout out to Majast uthisha wethu we-geography ka grade 12. Yeah, sisonke gazi lami. So ke mangisasho njalo ke khona into ihlasele esayidini ebizwa ngedayika. Makuhlasela idayika ke kubuya ke amalokhunja ama-shift boss ke kuzobonakala ke kuzoqagelwa ukuthi ke lihamba kanjani, because liba ibhande, yabo. Liba ibhande, so bafika ke beqageleke ke kufika igobho ke lapho kubajomboli. Kufika igobho belokhu bethi bahlapha unumber 1 ke la kubonakala khona ukuthi ngempela kuyinumber 1 yangempela, ngoba kusuke kufanele mawungalazi idayika ngeke uzukwazi ukudlula kulo, yabo. Kuhamba kubhoro kancane lapho futhi usuke ungasabhori ngalendlela yokuthi ubhora nje into eqondile. Kuyenze ukuthi uhlaba uyale, amanye amahholo ahlaba yale, yabo. Amanye ahlaba ayaphansi, amanye ahlatsha phezulu, kuliwa nani nedayika. Kuze kube mhlawumbe lelo dayika makubona ukuthi likhulu kakhulu noma liyalo libambela ze labambelela kwitafula phezulu, la kubizwa khona kulokhunja ke lapho ke umadumelana, umuntu kamadumelana, ijackhammer. Biza umuntu ejackhammer ke lapho ke khona insizwa ayisebenza ijackhammer, madoda awusuka o-uncle sizayibamba ijackhammer, umfo wantombela lelo kunje leNewcastle. Enye insizwa leyo ikaphila nayo kakhulu ebayini. Sidelela senza konke lokho, asetha abantu amagama, nami sengijwayele emayini. Ngikhumula nje ngake ngetha enye insizwa wakubhuti nje wayemdala, wayenomkhaba omkhulu. Manje mina mangisuke eGoli insizwa ezengikhuluma ngazo bengihlala nazo bekujovana kakhulu. So mawunomkhaba usuqala uphuma umkhaba kuthiwe noma kubonakala nje ubaba nje unomkhaba kuthiwa awudubula mkhaba. So ngathi bakufike ebayini ke nami yafika lensizwa udubula. Angithi hayi makwangasuye phela udubula ngaleso sikhathi, kodwa nje wafika. Mayefika ayisihleli ke sengijwayele nami sengijwayele, yabona, senginawo abantu engiphila nabo. Then bese ngisho into ayidlulisa ngithi nawudubula mkhaba wezizwe, yabo. Hayi kuhleke ngoba nginabantu bebhani ngalesikhathi, nayo umalume uNtombela sasinaye lapho. Hayi umalume walithatha leli gama leli, hayi vele wambiza ngodubula, lembiza ngodubula laselokhunjini nasebhasini. Yazi lo muntu wazi wahamba elokhunjini, wazi wahamba emayini ebizwa nje ngodubula. Abantu igama lakhe babengasalazi, yabo. So umalume ahlale esho ukuthi hayi wemshana, ikhuluma ngebhesi into kaNtombela ithi hayi wemshana phela lo muntu le nombolo phela seyihambe yonke le nombolo le, vele sekuyinamba yakhe ngeke isashintsha. So ke ngizakusho njalo ukuthi ke umalume Ntombela wayesebenza umadumelana. One of the best because wayesebenze emayini zakoCarltonville. Wayesebenze, yeah, he was one of the best. Abantu sasibahlonipha ngomadumelana, yena no khona kwakuthiwa
ubaba ke yena kimi noma nje ngizolibiza igama lakhe kodwa wayewubaba ubaba Khumalo kwathiwa uMagede awusuka amadoda bese kuzoba ukhona omunye futhi owayelokhunja ngikhuluma abantu ababili number 1 zelo zikamadumelana kwakuyi uMagede kube uNtombela uMahlobo bese kuzoba uMaqhilimane Qhilimiza mfana awusuka amadoda awu mubi shaya indoda ikhala nje bese kuzoba waye number 2 lo umhlongo lo uMaqhilimane bese kuthi omunye waye number 2 futhi because ishift neshift ayeba na 1 Madumelana no number 1 no number 2 bese kuthi omunye wayebambela uLokhunja wayebambela uKhumalo kwakuwumhlongo khona umhlongo wawusumqedile uMadumelana wasumqedile phela uMadumelana ubulala indlebe baba umhlongo insizwe yayiphila nje yayiphansi so ke babe khona ke abanye njengo CP awusuka amadoda CP umfoka nakho ngikhohlisa isibongo sakhe ngokushaya ubhuti uSminofu so kwakukhona no CP kubhuti omdala kaBhuti uSminofu umthiyane kwakuzonde izinsizwa futhi ezazikwazi kuMadumelana zazingawuthatha amashansi lezo ngoba nawo Madumelana akusinto usebenza ngesikhathi uMadumelana especially makusuke kusesayidini akufanele umgodi usale fanele mawukuthi kuveliche abantu laba basebenza uMadumelana kuba kuye shift boss ishibasi ibizwa ngeshibasi ishibasi babasala belungise lonto leyo lamanye amasayidi mayisalokho iqhubeke ehamba njengoba kusuke kubalwa kuyenzeka futhi uthola ukuthi elinye isayidi makuhamba kiwa libuye lona lelo side makuthi lebe libambe ngedayika libuye selibuya ngemuva yabo libuye selibuya ngemuva ngelokhunja bese liyaqhekeka ke itsheke lelidayika lihlaleke obala bese libhorwa ngelongo Madumelana so ke izinto ke khona ke elokhunjeni imishini bekusetshenzwa ngayo emayini kithi ngalesa sikhathi kwakuyikhulu khada kube ilokhunja abajomboli kube abantu abahlohlayo baphatha amabhara nje namabhokisi amadophi namajalanti ayikho imishini abayiphatha ngoba umshini wokushisa uphathwa yimayini bese kuzoba abantu abagxalayo dala kwakhona abantu abagxalayo but kwase kuhlanganisa umuntu ogxalayo nomuntu oshaya intaba base kuba abantu ababodwa bese kuzoba emva kwalokho kube abantu beyigubhu uyibona bakhipha amalahle ngemshini bese last one kuzoba yilo i-roof bolt le efasa phezulu eqinisa lo itafula phezulu eqinisa iroof ukuthi ingaweli phansi so yilabo bantu ke noma yilezo zinto ke igaba zokusebenza kwabasebenzi phakathi esekshinini